Siphinde sikubingelele sikwamukele mlaleli omuhle ekhaya. Uma uqala ukuhlangana naleli khasi noma kuwusuku lakho lokuqala la ekhaya, sithi siyakwamukela, zinza nethezeka, hlala phansi ulalele uze nendlebe thina sokudilivela esikuphathele kona iy'ndaba oyithandayo mlaleli ekhaya. Kanti-ke ngaphambi kokuthi ulalele ngicela ucofe lela bhathini elibhalwe u-subscribe button ukuze-ke mlaleli uzokwazi noma uzobona ukuthi Imbeje Channel isiphethe ezinye iy'ndaba nangolunye usuku. Esiza nazo-ke mlaleli namhlanje zithi ingozi esiyenzeke ku-N2 esidlule nomphefumulo womuntu kanti kwalimala kabi ababili. Abezimo ey'phuthumayo bazamile ukuthi basheshe bafike ngokuphazima kweso, kanti abomthetho bayaphinde bayacela ukuthi abantu abaqaphele emgwaqweni ngoba isimo sezulu singesihle neze kulezi iy'nsuku. Uma umgwaqo umanzi uyashelela, izimoto angeke zikwazi ukubamba kahle ama-brake. So yingakho becela ukuthi bazame abashayeli ukulawula imoto, isipidi abahamba ngaso, bakwazi ukuthi uma noma kuba nephutha elenzekayo emgwaqeni akwazi ukuthi asheshe abambe i-brake, ibambeke ingaphaphalazi iyodala enye ingozi futhi emgwaqweni ngoba isipidi ekade ihamba ngaso besisincane. Kanti uma igijima kakhulu, the time ebamba i-brake iyaphaphalaza bese iyoshaya enye kudaleke enye ingozi. Ingakho-ke abomthetho becela bedlulisa lo myalezo ukuthi bayacela bayanxusa ukuthi abantu baseNingizimu Afrika bacele basebenzisane nabo ukuze kuzoncipha ukudaleka kwey'ngozi e-South Africa, ukuthi mabazame ukwehlisa isipidi emgaqweni, baqaphele, bashayele ngokucophelela ukuze sonke sizophepha. Siyacela-ke mlaleli ukuthi nenze njengoba abomthetho bewudlulisile umyalezo ukuthi shayelani ngokucophelela, ningajahi ukufika la niyakhona, sonke sizofika la siyakhona. Asikho isidingo sokuthi sesingaze sigijime kakhulu mlaleli ekhaya. Bengicela-ke mlaleli wami omuhle engimthandayo nofikayo futhi ngithi ngicela uhlale phansi unethezeke kusekhaya la. Ngicela upressele la bhathini elibhale u-subscribe. Ave ngijabulela Nkosi yami i-support yakho mlaleli wami omuhle ekhaya. Ngingajabula kulungile-ke mlaleli wami omuhle ekhaya. Bengicela usale nentokozo, ungakhohlwa utshele umngani nomngani atshele umngani wakhe ukuthi kuneMbeje Channel ephethe zonke iy'ndaba ezenzeke e-South Africa. Angeke uphuthwe yilutho uma u-subscribe kuyona. Ngiyacela-ke mlaleli ukuthi nibalande abangani ukuze nizothola konke enikudingayo. Nisale kahle, ngiyanithanda.